Lezike izindaba zo-1KZNTV uyifundela usamukeliso kaNgqulunga angikwamukele mbukeli asikubhekele lezo ke ihamba phambili osukwini lanamhlanje. Kududuzwe umndeni wabayisikhombisa Abashe Nendlu ele-IFP linikele ngendlu emandeni kanti ke isilo sithi kasinamaqhubu nabasiliswayo. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uSihlezi Kalala uhambele kumndeni wakaMthembu kwaNhlalwane eMzumbe ogwini oluseningizimu nesifundazwe kulandela ukushona kwamalungu omndeni ayisithupha ashe Nendlu. Lesi sigameko senzeke ngenkathi lo mndeni wenza amalungiselelo okubuyisa ke uma wabo ngokosiko ongasekho. UZikalala ke uthembise ukweseka lo mndeni ezihlelweni zokufihla abathandiwe babo ukuze kunike ukusho lokho ekhuluma neziko labezindaba kwaNhlalwane ke eMzumbe ogwini. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uSihlezi Kalala uthi ushaqekile ngesehlo esehlele umndeni wakaMthembu. UZikalala uthi kuyaqaleka emlandweni ukuthi kushone abantu ngesihluko esinjena njengoba ngesikhathi besha kungazwakalanga ukukhala kwabo bedinga usizo. Kuyinto edabukisa kakhulu uma kutholakala ukulahleka kwemphefumulo eyisikhombisa. Imphefumulo eminingi kakhulu emndenini owodwa. Ngesikhathi la futhi bethi bazama ukwenza umsebenzi wesintu wokuhlonipha abangasekho basekhaya. Ukhuzeni uthi njengohulumeni bazokweseka lo mndeni ngeinsiza zokwalulekwa ngokwengqondo nokufihlwa kothandiweyo babo. Egameni likahulumeni sithi sizoba nomndeni silekelele kukho konke. Siyafisa ukubonga abasebenzi bakahulumeni kusukela kubasebenzi abangamaphoyisa okuyibona owathi umphakathi uma uhlaba ikhwela bafika kuqala. Sibonge nalaba be-emergency services. Sibonge kakhulu futhi nakuma social work. Okhulumela umndeni wakaMthembu uthi lesenzo sibashaqise kakhulu futhi kunzima ukukhohlwa isithombe kade besibona ngesikhathi kusha othandiweyo babo. Kwakhona nje kulekeleleni mhlambe ngezengqondo. Uyabona nje ba-traumatizekile abantu abadala bala ekhaya. Kumanje nje uanti ngesule siyasithi umamncane okuyena obhekele ekhaya uyagula kuyimanje. Hayi ukuthi mhlambe ushile noma ulimele. Ingqondo nje yakhe ngathi ayikho uyagula nje. Kangangoba uhambe wazobuya esibhedlela izolo ngokwethuka. Manje nje ukululekeka siyakudinga kakhulu ngoba sethukile. Akudlali ukuthi abantu bashe phambi kwakho bazibaphele ubabhekile. Ezindabeni ze-1KZNTV ube uNkosikhona Shezi kwaNhlalwane eMzumbe. Owesilisa wasemacambini kuWard 9 ngaphansi komasipala eMandeni uSamuel Xulu uthi ke uyokuxoxela amagwaba bechubana akwenzelwe ke iIFP ngokumakhela ke umuzi. Ekhuluma ke nethimba lezindaba le-1KZNTV uXulu emva kokuba ke amukele isikhiye sendle yakhe kumntwana uMangosuthi uButhelezi uveze ukuthi ke ubephoqeleka ukuthi ke avuke ame ngezinyawo uma ke izulu lina ebusuku. Ashal rahmak. Jy is klaar gemaak. Jy sê jy is so klaar gemaak. Dankie papa. Ek is baie bly dat jy maak hierdie goeie huis. Bestuur mense kom maak my huis toe kom reg. Waarskynlik was so arm. Een dag julle God het gekom na by my. Toe sê maak jou toe my kind ek sal jou help. Kuvele kwaphuma isibhunu ngamakhala kuyikhehle neminyaka engamashumi ayisishiyagalombili ubudala lasemacambini ngenkathi umntwana uMangosuthi uButhelezi evula indlu yalo entsha ceke elekhelwe elinye lamalunga leli qembu okudokotela uAndile Biyela. Ekhuluma nethimba lesindaba uShenge uthi lokhu okwenziwe uBiyela kuyinto ebuyisa ithemba futhi neyisibophezelo seqembu leIFP sokusiza abantu. Ngizoli halala sonke ngomsebenzi osenziwe udokotela uAndile Biyela nabanye abaphosisiveneni bamelekelele. Ngoba niyabona nonke lapha behlala khona makhathini ukuthi indawo enjani. Niyabona ukuthi nesenhlizweni yakhe niyabona ukuthi kwehlingembezi
zokubona ukujabula ngenxa yento enzekileyo sithi ukuthi lelizwe ngikhathi khululeka sasicabanga ukuqhakaza konke ngosuku olodwa kodwa abantu bakithi namanje basabhajiwe ebuphofini besabekayo njengoba nibona nje indlela angamahloni umakhathini akade ehlala kuyo. uSamuel Xulu ufikelwe izinyembezi emva kokuhlala kwindlu engekho esimeni isikhathi eside ngenkathi ekhuluma nethimba lesindaba uzwakalisa ukujabula kwazisa izulu malina ubethola kanzima kulendlu ahlala kuyona. Bekuzima kakhulu baba, bengahlezi kahle ngoba bengihlala kuwo lamafuku eniwabonayo ngemuva nalangezansi. Ngabe ngithe ngiyakha kwaphilika imalini izulu bengihlala ngenyawo ngezinqe ivuzela phezulu kwami imvula. Lendlu entsha ceke ayakhelwe yona uXuli namagumbi amabili okulala kanye nelokuphumula kanye nefurniture ngaphakathi. Elinye lamalungu ombutho wentsha ku-AFP okunobhala umlungisi Mabaso uzwakalisa ukujabula ngokwenziwe yintsha leli qembu laphinde lagqugquzela nabanye ubaba Phonse esivivaneni. IFP as a political party yafonywa nje ukusebenzela abantu asibheke ukuthi kulo ndawo leyo siwe suphethe lo mkhandlu noma kusuke kunjani la sithola khona ithuba lokuthi sisebenzele abantu siye senze lokho. Lo mcimbi ubuhanje lobuholi bezinhlaka ezahlukene zaleli qembu kanye namalunga alo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo emacambini. Isilo samabandla umisizulu kazwelithini sithi ke kasibabambele amaqhubu abantwana baseNdlunkulu abangabanga ke ingxenye yomcimbi omkhulu wangempela sonto wehlambo ke kokugeza ke kwehlangu zesilo esikhotheme umdlokombane. Sikhuluma ke ngenkathi kuqhubeka umcimbi esigodlweni kwakhangela amankengane sithe ke bonke abantu bavumelekile kulesi sigodlo esisifanise nekumkhulula wonke umuntu kwelikaphungana uMageba. Impela sonto esiphuma kuyona ibingebaluleke kakhulu kwisizwe nje sonke samaZulu njengoba bekwenziwa ihlambo lokugezwa kwezikhali zesilo esikhotheme umdlokombane exhunyaniswa namakhosi asakhothama. Lo msebenzi uqale ngokuthi ke kuphumeka inqina ngosuku la ngesabatha yabe bekade beyozingela abebehlome beyizingovolo ngemjojantaba okuyizibhamu ezisezingeni eliphezulu. Kube sekuba ke ngumcimbi omkhulu ngesonto wonke ke lo mcimbi abazange ke babone nangalikhala abanye abantwana baseNdlunkulu abangahambisani nesilo esehlalweni umisuzulu. Nokho ke isilo sithi kasebabambele igqubu kanti noNdunankulu kaZulu uthi njengoba ke sekwenziwe lo mcimbi sekusele nje izinto ezincane ngaphambi kuba ke sigcotshwe isilo njengoba bexhumana nomengameli wezwe. Ngoba nazi ukuthi isigodlo esikusona namhlanje isigodlo sikaMasobhuza bathi osuka eSwazini naye futhi ngokamoya nina besilo ngoba senza ihlambo namhlanje naye uyabandakanyeka ngoba ekhona eleli khona lapha emagcekeni futhi ngiyazi ukuthi ngoba ebona nje kunjena sihlangene kanjena isizwe amathamba akhe la ekhona lapha ekhaya ayanyakaza ayajabula futhi ngithokoze kakhulu ukuthi konke sikubambile sikubamba futhi indlunkulu yonke noma singaphelele ngenxa mhlawumbe yokungaboni ngasolinye kwezinye indawo kodwa phekwalokho siumndeni akekho ozondwayo akekho futhi noma ozothathwa mhlawumbe ayobekwa endaweni lapha adinga ukuthi abuye eNdlunkulu khona usekhaya lapha umuzi wesizwe akekho ongenalo ikhaya lokukhosela lapha ekhaya. So I told Mr. Ramaphosa we also correspond on this matter, he and I told him that His Majesty King Mswati and I were sorting another matter. In fact, the king and his just returned from Swatini because there were some other rituals that he had to attend to there. But he still has to go to Swatini also with his siblings for other, what do you call
but the other thing that need to be sorted out. So then I mentioned this because yesterday I think the media sort of put me on the spot when they said there's a date already circulating, and then I could not speak publicly about that because I just received a letter from His Majesty where he divulged to me that he had corresponded with the head of state, President Ramaphosa, and that they had talked about venues and dates. Now, I've already explained to you that there are processes which are being done to do that. Khona manje ubuholi bomdabu kulesifundazwe nenyosi yesilo bathi lempela sonto ibingebaluleke kakhulu ezweni sikaphunga noMageba. Njengenjwayelo kwakuwona wonke lomcimbi bezikhona kuyihambela ukubalwa kwamakhosi abavele inhlakeni ezahlukene kuhulumeni wesifundazwe kanye ke nabaseswatini lapho kuzala khona kisilo uMisuzulu kaZwelithini. Namhlanje siyahalalisa ngoba usuku olukhulu lapho ingonyama izonikezelwa khona ngokusemthethweni yilabo abadala bayo izinto ezifanele zokuthi kulungelwe usuku olukhulu ngoba usuku la namhlanje lobufakazi bokuba akusekho kunye sesilinde nje usuku olukhulu likamongameli lokuthi kwenziwe icoronation kugcotshwe isilo. Itheke bengibuza abanye ukuthi engane kukhona ihlambo elenziwa ngesikhathi esithile na ngathi cha kuyahlupha ngoba khona ungayiqonda izinto noma zingabuzwa izinto kubantu abadala ukuthi ingonyama yayithe ondlunkulu bayo bangazili isikhathi eside yayenzela nje ngabe belokhu behamba phakathi kwabantu begqoke inzilo emnyama ngesikhathi bekhumula kanye nezingane kwaseyihlambo lezingane leliyana ihlambo elikhulu liqeda unyaka yileli ke lezolo ihlambo elibe likhulu futhi ke libe likhulu nangalesi sizathu sokuthi umkhonto nesinzenze sengonyama nesihlangu besiphethwe yiyo ingonyama esesihlalweni namhlanje. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuphilane kaMzimba idelele bafokazana kaCebe khulu ngisesigodlweni kwakhangela amankengane kwaNongoma. Umeya kumasipala iTheku ukhansela Mxolisi Khawunda uthi ke balindele ukuthi ke ukhuphuke umnotho waleli dolobha kulempela sonto njengoba kuza umcimbi omkhulukazi wamahashi osuke ke uheha nezivakashi uphinde ke udale amathuba emsebenzi. Ukhawunda kokusho lokhu kwisithangami sabezindaba ebesibanjelwe ke emhlanga eThekwini ebekuhloswe ngase ukwethula amalungiselelo awo lomcimbi ohlanganisa ke nabaxhasi abahlukene. Emva kweminyaka emibili kade kukhona ukuphazamiseka kwemicimbi emikhulu ezweni lonke jikelele. Kulonyaka eThekwini kubonakala izinto ezobele esimeni njengoba kulempela sonto umasipala ukuveza ukuthi usukulungele ukusingatha umcimbi omkhulukazi obanjalo ngoJuly obizwa ngeDurban July okuyila khona kusuke kunemjaho yamahashi phinde kulindeleke ukuthi kukhuphuke umnotho njengoba ivakashi eziningi zisuke zikulona leli dolobha. Inkulungwaneni ezingamashumi amathathu nanhlanu 35,000 esibalindele futhi ke sinethemba lokuthi bazokhipha imali emaphaketheni abo besebenzisa imali elinganiselwa ku145 million rands ekungagcina ke masukuhlanganisa konke kuzobe kwenzeka kwezomnotho kusinikeze thina isingeniso esilapho ku360 million rands. Okuvezwa umeya uthi bazoqinisekisa ukuthi ezokuphepha ziba khona kuwona wonke amakhono eTheku ukuze abantu bezozizwa bephephile ngoba abantu bayasigxeka abanye bathi hawini iTheku lenza imicimbi kubeni kade kunama floods. Uma ubhekene nesimo seyikhukhula akufuneki usale usuvumela ukuthi ufe njengedolobha abantu emqondweni nabo bekhohle ukuthi uya exista njengendawo ecebile evundile yezokuvakasha. Ngakho ke kufanele sihlale sisemqondweni nabantu ngaso sonke isikhathi abantu bazi ukuthi iTheku liyunqo phambili kakhulukazi kwezokuvakasha futhi abantu bekwazi ukuthi leso status sokusimaintain kusho yona imicimbi ngoba ngeke uvakashele idolobha elingenabo umnandi. Ngakho ke akufuneki sivumele laba bathi akwehliswa imicimbi eThekwini ngoba bafuna inyuke kwamanye amadolobha manyuka kwamanye amadolobha mase thina siba irrelevant njengedolobha laseThekwini. Kanti abanye somabhizinisi abalezindawo zokudlela emhlanga bathi njengoba kokuqala bezoba ingxenye yalomcimbi
basebekulungele ukuthi nabo bahlomule kulonyaka. We also doing a golf open. The reason we're calling it Golf Day Open is because it's for, even if now you've never played golf, but you want to experience what being in a golf event is like as a black person. That is why we're doing something, because abanye abantu bazothi mendo golf weekend asebenzela mali in, but we're saying it's not about money, but it's about giving abantu bethu an experience that they've never gotten before. Get up in July weekend. So we've got a 3-day plan. On Friday we've got the grand arrival hosted by Funky Soul and Lulu Cafe. Kanti ngepho kulombukiso isuka eDlalubi njengobuzibonela izona zonke izinto esuke ezilindelekile ngalusuku la ngomgqibelo. Isiqubulo salonyaka esivezwe uyena umeya sithi mufuna ubumnandi woze Durban. Ngutebo Khosibisi eThekwini. Asike sithi shelele ezitolo sizobuya nazindaba zethu. Asikwamukele mbukeli usabukele zona indaba z1KZNTV asikhumbuzeke lezo ehamba phambili namhlanje. Kududuzwe umndeni wabayisikhombisa Abashe Nendlu ele-IFP linikele ngendlu emandeni kanti ke isilo sithi kasinamaqhubu nabasiliswayo. Kuzaphazamisekile ke namanje ukufunda nokufundisa esikhungweni semfundo ephakeme eMangosuthu University of Technology eThekwini kulandelela ke ukucekelwa phansi kwempahla nengxenye yesakhiwo salesi sikhungo ngesitolo zokuthi abafundi abakhokhelwe imali kaNSFAS bekhala ke nangosekela chancellor kulesi sikhungo bethi ke akaphethe kahle. Njengamanje ke samukela kosomlomo we-EFF Student Command kwaZulu Natal uyayamnikwa njengoba ke umkhandla abafundi kulesi sikhungo uphethwe yibo. Mfoka Mnikwa siyakwamukela eindabeni zethu 1KZNTV. Sifisa ukuthola la ukuthi ke nike naba nomhlangano nabafundi bayo basisikhungo lesi iMUT. Sifisa ukuthola ke ukuthi manikhuluma nabafundi imbangela kwaba yini ukuthi kuze kushiswe sona isikhungo lesi kanye nezinto ezasisikhungo. Ngibonge kakhulu my sister. Yebo kuyiqiniso sibile enomhlangano nabafundi kanye ne-leadership yase Mangosuthu. Sizama ukudikida ukuthi sikwazi ukuthi sithole isombululo kule nkinga ababhekane nazo. My sister, this thing is very simple. Ukusuka kwento abafundi bebambisene ne-SRC bahamba bayosubmita i-memorandum and okuwuhlu lezikhalazo zabafundi ukuthi bafunana abafundi. Sizokhumbula kahle wena my sister ukuthi eMangosuthu sekunabafundi abayinqaba asekuney'nyanga ezingaphezulu kwa 5 months bengakaze bawa-receive ama-allowances abo. eMangosuthu kunabafundi abahlala ema-res angekho kwistandard ukuthi kungahlala abafundi khona. eMangosuthu abafundi abahlala ema-res bahlezi each and every day beyaraise ama-complaint indlela abatransporteka ngayo from ecampusini to amalokhuzaneni ama-res akhona amabhasi akhona afeyila elokhuzaneni endleleni. Sathi masiqeda ukusubmita lo memorandum peacefully so si-expect ukuthi i-management izohlala phansi ibuke i-memorandum. After isibeke i-memorandum ibize i-SRC kuyiyona elidwa EFF Student Command ukuthi bahlale phansi bazame ukuthola isisombululo kule nkinga ababhekene nazo. Kodwa i-university yaveza i-arrogance enkulu kakhulu ekulokho okuyikona. It's one of izinto ezisilidela ukuthi sisho ukuthi uvice chancellor waseMangosuthu is not fit for i-position yakhe. Silindele ukuthi aphendule ngokubiza i-SRC ahlale nayo phansi. Kodwa into sathola iy'ncwadi ezayisuspenda abafundi, sathola iy'ncwadi ezayisuspenda ngisho bona abaholi laba aba-elect abafundi ukuthi babakhulumele on behalf of abafundi sagcina belokhuzaneni besuspendiwe. So okwasidisturba kakhulu ey'nhliziyweni zethu ukuthi makukhona izimo kanje and then siya protesta peacefully so ukuthi sifuna ukuzoveza izikhalo zethu, then isikole sona bese siresponda ngokuthi sisuspende abafundi kanye nabaholi okuyikona ke okusilethe kuze okudale ukuthi size sifike kulolu dweshe sikulona namhlanje. Sifisa ukuthola ke la ukuthi bakhona sebeboshiwe, uma bekhona baboshwe kanjani and futhi bahambe kanjani enkantolo uma ukuthi sebevelile nakhona enkantolo. Abafundi abagcine kwaboshwa abafundi abawu-20 ngibala lapho abafundi ordinary student from university
abaholi iSRC kuyilabo abasuke bevotelwe abafundi kwagcina sekuboshwa ngisho abaholi beEFF Student Command eprovincini. Njoba ke inyuvesi ikhipha istatement ukuthi kunabanye abafundi abangesiyo ingxenye yaso lesi sikhungo ababoshiwe kuliqiniso kanganani ngoba njoba ukhuluma nje uveza ukuthi nokhomisa unayo ungomunye abantu ababoshiwe kuliqiniso elingakanani lokho? Kuyilona iqiniso kakhulu lelo kuyiqiniso my sister ukuthi bakhona abafundi but hayi ngalendlela ababeke ngayo ukuthi it's hired student. It's not hired student but ubuholi since kuyi-EFF Student Command ekuyiyona elokhuzaneni ekuyona ephethe lesa sikhungo. So my sister, if kunenkinga la kulida khona i-EFF Student Command ngokwe-constitution yethu indlela esi-operate ngaka i-EFF Student Command abantu abalid i-province regardless ukuthi ufunda eMthashane regardless ukuthi ufunda eUnizulu if kunenkinga la kulida khona i-EFF Student Command abaholi bakhona bafanele ba-intervene ngoba we believe that we exist to champion issues ama-student my sister. Okay ke sesiphetha kulolu daba lethu mhlawumbe way forward kulolu daba ningabafundi siphokophele sokuthi nifisa ukulibona lokhu kulolu daba nje isiphetho sami. Lolu daba my sister EFF Student Command eprovincini silifisa ukulibona linaso isisombululo ikhona isolution ngoba we believe ukuthi la institution yakhe ukuthi ikhipha ama graduate but angeke akwazi ukuthi aphuma ama graduate while kunanenkinga. So sifisa ukubona uminister udokotela uBlack Zimande elibukela ngeso eliseduze lolu daba lapha ngoba abaphathi ekuyibona abaqashe lapha abekho fit for ama position awekho ama operations azoqhubeka eMUT while kusana lo dean of students okuyena ohambe inviter also ma business ukuthi beze bazoqeqesha abafundi ayikho into ezoqhubeka eMangosuthu abafundi imfuno zabo zingalungisiwe. Imizamo yokuthola ukuphawula kwabenyuvesi kayiphumelelanga kuze kwashaya isikhathi soke emoyeni kepha ke ngokuthola kwethimba bangama-20 abafundi abamisiwe kwathi ke abane babo bangamalungu omkhandlu abafundi kanti ke uphenyo elwenziwe ile nyuvesi luthi ke kukhona ke phakathi kwabo nabafundi ke bakwezinye izikhungo kuhlanganisa ke nomunye obevele emisiwe kanti ke kuzovunyelwa abazobhala kuphela kanye ke nabasebenzi abanamakhadi abagunyazayo. Usemanzini amnyama umndeni wakamncwabe embali eBB eMgungundlovu kulandela kakudlula emhlabeni kwabantwana ababili onezinyanga ezinye kanye ke noneminyaka emine ubudala abasheke Bangqongqa ngesikhathi kusha indlu abebelele kuyona ngomgqibelo ebusuku. Ilungu lomndeni uNokuzolo Mncwabe utheke kwembula kwembeso esibhedlela kumama walabo abantwana kanye nenye ke izingane zakhe njengoba kazonke zintathu kungezakhe. Uthi babevakashe eThekwini uNokuzolo Mncwabe ngesikhathi ethola ucingo olalibabikela ngomlilo ekhaya. Mina ngihambile ngomgqibelo ngilanda indodazi yami noma nengane. Sivakashele eThekwini jakuvaliwe ikole. Sithe sesilele ebusuku ngesonto. Lwangena ucingo ngo-12 lisho ukuthi kuyasha la ekhaya. Kwacaca ukuthi shothi amaholiday aphelile sase siyangena emotweni sabuya. Masifika la sebethathiwe izimoto zomakhelwane baba sesibhedlela. Ngebhadi kababili bashonile lo munye use-ICU noma wengane naye ulalisiwe noma engeke ICU kodwa naye akukuhle. Umncwabe uthe basola ikhandlela ngokuqubuka komlilo kanti nogesi uyahlupha endaweni uhamba izikhathi ezingaqondakali. Ngicabanga ikhandlela nalento okuhamba kagesi ngoba uma wengane walayita ikhandlela wokhanyisela ngalengane zalala yena sowabuya uzohlala la kosofa etshenthe ugesi uzobuya bese buka iTV kanti uzovaza umeke kusofa kwasha kanjalo kwaphapha manje amalanga bese khuza phezulu. Ikhansela lendawo uSipho Ndlovu uthe isigameko sesibili lesi esenzekayo sekuyisigameko sesibili kwithemu ngingenile kuzoqala inyanga lephelile la nje ngenhla less than a kilometer sibe nesimo esifanayo nakhona ukuthi esakhona senzeka kuyisekuseni nakhona kwashiya ingane ezintathu ezagcina ezidlulile emhlabeni zontathu la kushe ingane ezintathu kodwa eyodwa isese ICU and sireportelile disaster ufikile izolo wazama ukuthi ulekelele ngezinto zokuthi umndeni ukwazi ukuthi ulale in the meantime
besalindile ukuthi babone ukuthi bazobenzelana. Ama social worker ngithi asendleleni as we speak ukuthi azo assessa then abuka ukuthi kunga umndeni udingana, but esidinga kakhulu ukuthi ingane lena 4 months ayinasi certificate, so kuzoba nzima ke nokho ukuthi kugcine ifihlekile masishane ngoba kufanele kulungiswe into ye certificate. Abantwana abadlule emhlabeni uMvelo Mncwabe onezinyanga ezine, uMnqobi Mncwabe oneminyaka emine ubudala, kanti umama wabo kanye nomunye udade wabo usesibhedlela ulela impilo yakhe. Ezindabeni ze1KZNTV kubiku Ayanda Dube eMgungundlovu. Asiphinde sithishelele etolo sizobuya siqhubeka nazindaba zethu. Siphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV, asikhumbuze lezo esithe sihamba phambili. Kududuzwe umndeni wabayisikhombisa Abashe Nendlu, le-IFP linikele ngendlu emandeni, kanti ke isilo sithi kasinamaqhubu nabasiliswayo. Asibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u15.85 maqhathaniswa nedola laseMelika libo 19.46 maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 16.79 maqhathaniswa neeuro yase-Europe. Igolide lona libo $1,827.69 ounce, kuthi longahluzwe wona ubu $115.09 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemlalo. Iqembu laKwaZulu-Natal Golden Arrows seliqinisekisele ukuthi ke uMabhudi Khanyeza noVusi Muzika noVilakazi njengokuyibona ke abazosebenza ngokubambisana eqeqesheni ke leli qembu laseThekwini eLamont ngesizini ezayo. Laba ke bobabili baqokwe njengabaqeqeshi besikhashana ngasekupheleni ke kwesizini edlule ngesikhathi leli qembu likhombeke indlela bengumqeqeshi walo olehlohonono Siyema. Labaqeqeshi ke benza kahle kakhulu ngesizini edlule njengoba ke iqembu belithathe lidliwa izembe balibeka ke endaweni yesishagalolunye kuligi. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa besikuphathele zona osukwini lanamhlanje. Mina nawe ke asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle emakhaya.